Ukulungisa iphutha la, sacela ukulungisa iphutha la, senginomali-ke manje. Goodman, le drizzle lena izoletha ushintsho. Le drizzle kaMshawazo, le drizzle kaMr Wise izoletha ushintsho. Kuthiwa iqiniso ilona elizokusiza. The truth shall set you free. NeBhayibheli liyasho. Ufundisise kahle iBhayibheli, ufundisise iy'ncwadi, uzokhula nawe, uzokhula nje, uzokwazi ukukhula nje. Njengokubona nje nami ngiyingane kodwa ngikhulile, ngikhuluma into elayithile. Indaba ukuba amabhari asiyekeni manje. Iy'ngane zethu ney'zukulwane ayisikhuleni ngendlela e-right. Madoda, asiyekeni ukucabanga ngomzansi, asiyekeni ukucabanga ngomzansi madoda. Asicabangeni ngey'ngqondo manje. Manje wena ngiyakubona ufuna ukuthatha ngale ngqondo le, ufuna sicabange ngani? Ufuna sicabangeni? Ufuna lo esikhulume indaba uthi ngisakumamncane, Goodman, kahle Goodman. Ayikho intombi omamncane. Mina ngazi ukuthi umamncane udade kamame. Nawe futhi sister, uyeke ukuthi sewudlala nomali umdlala yona. Lo mali umdlala kayona uqeda inkomo kaba. Uqeda inkomo zamalobolo zaba. Hayi bafethu. Shintsheni manje bafethu.